olwami ubizo lekwi marketplace okokuqala lokho ngoba nakho kuba sebhizinisini kuubizo ngokwakho akulula neze kuphumelela laba abazi ukuthi ngibizele kulento yebo bese ngibase emabhizinisini engingathi ayisithupha nje kuphela one amabhizinisi ayisithupha yebo ubizelwa ngempela kwi-marketplace ithibe njalo lento noma ke kuwo wonke nginangibambisene nababaningi kodwa nami ngiyingcenye yawo okokuqala nje endimeni yezimali nomnotho kwi financial advisor I'm a licensed financial advisor via uFSCA license FSP and then bese siba khona endimeni yeproperties nenkampani ezimbili khona ongeyokwakha license yo NHBRC kanjalo nedayisi izindlu license yo PPRA bese ke sibe nelekelela abantu abaxakwe izikweletu abafuna ukwenza lento esibiza ukuthi ukuvuselela ama credit score wabo ne debt counseling nayo futhi license uNCR yebo ngiphinde beyingxenye yenkampani ngakuleyo kwesuke ikhipha abantu izikweletini bese ngibe ngikwenye futhi ebolekisa imali ukuthi iyabafaka ngala yabakhipha called for the marketplace kunjalo nje nesikhungo ke esibhalisiwe sa accreditor uQCTO esiqeqeshwa financial advisor nabo insurance advisor kanjalo nabo investment advisor and all your businesses accredited zonke is licensed and accredited. I love that. And then you've written a book about biblical principles for financial prosperity and business success. Tell us about that book. Incwadi engibhalile isukela esigabeni sokuthi njengosomabhizinisi ngake ngamenywa komunye umcimbi kudala kwi-conference yosomabhizinisi eMpangeni. So ngakhuluma ama principles ngiwacaphuna eBhayibhelini. Bese omunye weyifundiswa wangifonela after idlulile inkonfa ekhombisa ukuphatheka kabi ekutheni associate iBhayibheli nemali. So akakuthokozelanga ngenxa yokuthi abantu abaningi babuka iBhayibheli bese bele associate nokusokola nokuhlupheka okungathi iyonanto ekwenza ube humble uqualify ukungena ezulwini kanti akunjalo ngokubuka iBhayibheli mawubuka ukuthi ayikwazi ukuthula incwadi ngezinto ezithinta umnotho futhi asikwazi ukuba abazalwane nebandla elingenayo impact emphakathini ngokomnotho nangokwe-economy okudlula lapha into yethu ngeke ithatheke serious. So mawubheka eBhayibhelini angaphezulu kuka 2300 amavesi akhuluma ngemali kwimfanekiso uJesu ayisebenzisa ewu38 ewu16 yawo ikhuluma usebenzisa imali ukwenza leyo mfanekiso nokukhombisa ukuthi u42% wemfanekiso ayisebenzisa iyayithinta imali. So and abantu ke baxakeka ngisho bekholwa ingakho ngike angathi ngoba sikholelwa ukuthi igolide nesiliva lingekamdali asike sifunda ama principles akhe sike sibafundisa abantu ngoba njengamanje ngenza uNQF 18 financial planning okuyilevel ephezulu ke yokuba ucertified financial planner masuphothulile. So kuyo yonke into esiyenzayo masaluleka uyazibona lezi zinto ukuthi zama principle afana ncamashini ama principle aseBhayibhelini yize siwafunde euniversity. So angeke ngibhale incwadi manje ezobe nje iqondene nawo wonke iwathinta ngawani ukuphuma ezikweletini ukutshala imali ukuinvesta ukuyonga ukunikela nokwamkela zonke lezo zinto ngizibalile futhi ngibhale ngalendlela ukuthi noma icaphune eBhayibhelini kodwa izothatha noma ubani osestradini ayifunde ayizwe ukuthi hayi yiyo lento iyaphila. Ngifuna ngiyazi ukuthi maningi wabhalile lama principles but ngifisa sithi ungena kuona mhlawumbe usihighlightele nje a few ongathi if you apply these principles ngokusho nakwezwi nangendlela nawo experience engakhona azokwazi ukuthi umuntu amsize. Ngifuna siqale lana ke angikhulume nomuntu njengamanje uzothi ubhekene nezikweletu. Whether uyakhola noma ukhola ngikhuluma nje nomphakathi eNingizimu Afrika. Ivuma FM ifinyelela yonke indawo. Ubhekene nezikweletu okokuqala sikubuka njenge principle esiyithathe eBhayibhelini yokunqoba izikweletu owesifazane owayumfelokazi indoda yakhe ishonile yamshiya nezikweletu kwangasiye zakhe ezomyeni wakhe ngoba amadoda azokwenza izikweletu akushiye yayisihambileke emhlabeni kodwa isolution eyafika
nomprofeti ukuthi unani endlini wathi unezitsha bese kathiwa ke unamafutha bese kathiwa ukugcina nawo bese kathiwa no ngenxa ukuthi ubhekene nezikweletu nama creditors asefuna ukuthatha abantwana bakho hamba uyoboleka izitsha bese uthela amafutha indaba yami sekutheni ke mayisekhona amafutha bese kathiwa kahamba yowadayisa bese akhokha izikweletu iprinciple yokuqala engibhale ngayo iprinciple yokutheni hamba yodayisa ngena kwi marketplace uxa kwezikweleti thola into ozokwazi ukuyidayisa none passion nayo nobonayo ukuthi futhi ke iyadingeka emphakathini idayisa into yokuqala leyo masudayisile noma kuthi uyasebenza thola iproduct ozoyidayisa thola iservice ozoyidayisa thola okuthela ozokudayisa ukuze uthi mase kuthengile wenza inzuzo ohambe yokhokha izikweletu zakho into yokuqala le ebalekile iBhayibheli libeka njenge solution lithi hambe yodayisa thola into nje uzokwazi ukuthi uyidayise oyibonayo ukuthi ugudi kuyona kungaba yinto ethinta umsebenzi wezandla noma kungaba ngayiphi indlela kodwa ithole leyo nto bese uyahamba yokwenza njani uyoyidayisa kuzohamba ibanga elikhulu lelo into ebalekile le engithi angicaphune kuma principles okuphuma ezikweletini yes siyawathanda ama miracle kodwa okubalekile njengamanje iprinciple isekutheni ukuze kwande izithelo nesitshalo kumele ngene imbewu emhlabathini yabo mama ungakhuleka uzuqede kodwa imbewu mayingangenile emhlabathini akukho kuzomila. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM. This is the Adult Radio for the Young at Heart. We are in conversation. Namhlanje no Mr. Mtshali, and he's sharing with us our principles, Bible principles for financial prosperity ukuthi iziphi izinto esingazenza ukuze sikwazi ukuthi siphile kahle ezishiwo nayi iBhayibheli ukuthi masenza kanje siyokwazi ukuthi siphumelele. Kunomuntu othi mina ngikaze ngiqale nokudayisa angifuna nokuncenga umuntu ngizoyiqala ngithini lento le. You understand ubeke enye indaba engingathi ibalekile kakhulu ekumele abalaleli beyiqonde bese uEcclesiastes 11 uthi invest your money in multiple places uverse 1 and 2 because you do not know what bad luck will come in future yabona so isigaba sesibili lo awukwazi umuntu ozothi ayinginamahloni ngikhona ukuthengisa kudinga ngathi ngaba umuntu ozikhulumelayo kulungileke makunjalo dlulela kwisigaba sesibili esisibiza ngokuthi ke investor ke thatha imbewu ngicela ukukutshela lokhu Mega Grace nkwamfundisi kwanyana ukuthi imali yezwa imali nezindlebe waqala wayitshala ivele ibona ukuthi lo muntu manje uprincipled shothi usehamba ngendlela imali ekwazi ukuresponda ngayo ngokutshala kwakho suku so attract imbewu kuya ngokuthi utshaleni ngoba sithi uvuna usuke ukutshala tshala imali noma kuthiwa 1% uhola u6000 zitshela ukuthi ngizoke ngisteshe kulama airport stash u60 rand nje ngosuku ngoba umuntu uyakwazi ukusebenzisa u60 rand kwe-airtime uzohlula ngayini ke ukusebenzisa u60 rand ekutheni lo ngiyawonga ngenhloso yokutshala so esinye isigaba sesibili esisibekayo engibhalile ngasencwadini sithinta lama principles ekutheni learn the art of sowing in that way ngithi learn the art of investing ngoba even iBhayibheli lithi he gives seed to the sower okusho ukuthi lembe wencane ekhona itshale izokwazi ukuthi enze njani ukuhlenge esikhathini esizayo the money you save today is the money that will save you tomorrow iprinciple yesibili leyo bese siza kwiprinciple yesithathu ye multiplication ke manje because imali isebenza ngama principles nangama formulas uma ubuka imathematics inama formulas you understand khona multiplications khona divide khona abo subtract nabo add asikho ke isibalo ozosolve ngaphandle kokusebenzisa iboard mass uma kuukuthi wena ufuna ukusolve kodwa uza nama principles egeography ngeke isebenze you understand so masibuyela kuma principles uzobakhumbula kunezinceke ezintathu ezanikezwa imali kathiwa what leader multiply this money invest this on my behalf but ukhona oyedwa owayiqiba ukuyigqiba ke kufana nokucwila ucwile ezikweletini uthela ukuthi wena owakho umholo umashabhu ufika kumholo nje wena ushaye konke ube wezikweleti all right asibuyele kulona laba babili abayi investor bese yathola interest
mayisithola interest ithi lento mayibuya uleader uthi well done faithful servant enter into my rest masikhuluma nge-financial peace ne-financial rest iqala ngakwenze njani ukuthi wenze njani ufunde uinveste utshale ukhulise lokho yingakho lithi ke onakho unikwa kuvame ongenakho uphuca nalokhu akanakho yebo yingakho ufanele uthola ulwazi lokuinvesta nokulwazi lokusave nokwazi nje umali kunabantu abangazi ukuthi mawukhipha u100 unasiphi isilwane ngoba yonke imali lenkulu ine big 5 eSouth Africa ukhipha u10 umuntu ubuza ukuthi u10 kambe urepresentwa yipi animal uzothi umuntu mhlambe iship ngoba akana idea kodwa imali uhleze iphethe ngaso sonke isikhathi kodwa akanayo idea ukuthi kambe le mali le iidentity yayo ngingayi-identifya ngani so i-financial literacy iqala lapho ekwazini ekutheni namhlanje interest rate kuphi i-gross domestic product imi kanjani ithini inflation rate zazi lezo zinto ngoba ziyalithinta iphakethe lakho uma izinto zenzeke ezweni amazwe eclasha ngiaffecta kanjani mina ephaketheni irand malinyuka lehla lingilimaza kanjani izinto kufanele uzazi lezo ngoba ziyalithinta iphakethe lakho so yenye ama principles engiyibekile leyo bese ngiza kwe-4 the principle of giving and tithing that is very important ngiyazi abantu sebelandela ama social media maningi ama argument abantu abawasho mina ngikhuluma ezitithe angifune tithe yamuntu ngikhuluma ngomuntu oyihamsayo you understand bese ngibona futhi izimanga ezishiwo yiBhayibheli ukuthi nakho kuyokwenzeka uNkulunkulu yoku-insure aphinda kumultiply ngiyakubona lokho emabhizinisini you understand angikhulumi mina from a point of ukuthi ngigqugquzele omunye ngikhuluma nje mina okubami ubufakazi ekutheni uma ngilula isandla kukhona umuntu engibonayo ukuthi uswele ngiphe amalungu omndeni amalungu omphakathi umuntu angalambi ngisuthi ukudla kuchichima efrijini you understand so that is power of giving akekho ke umuntu okwazi ukwamkela egoqa isandla siyavulwa isandla ukuze ukwazi kwenze njani ukwamkela enye izinto engisho ukuthi empilweni ufike ube no 100% wesivuno bese ngithatha u10% ngu-offera to the ministry kaNkuluNkulu lo 10% ngisasele no 90 engifanele nje ngu-enjoy nangoba ngayiphi indlela ngoba lo ya 10% uzongivulela amanye ama blessings ngithola ama customer engingazange ngimakethe kuwo kodwa sekuyifavor ne blessing ne anointing ye marketplace evulwa yini ukuthi isandla sami sivulekile But because of our time, asikubambeni la. But this is such a powerful conversation that we need to have. I see abantu that are sending through my questions, but it's quite said asasivumele ngoba we need to move on. I see questions are coming through. Ngiyabona abantu bathumela message ku WhatsApp and you can keep those questions coming through. Send them on my email phumlani@vumafm.co.za ukuze sikwazi siqhubeke nawo. Kodwa mfethu isikhathi sethu asasivumele. Abantu mabedinga ukuthola bakuthola kuphi kuziphi indawo? Ngiyabonga Phumlani na kuyiVuma FM ngingagcizelela ukuthi abalaleli mabe nemibuzo bengangilandela nje ku WhatsApp othi 073 211 442 073 211 442 ufuna